sawubona uNkulunkulu. Siyabingelela ebusuku sawubona dwala lethu, siyabonga wena ongcwele kaIsrayeli, baba umsila wengubo yakho ugcwalisa ithempeli. Hey, yabona lento yomthandazo mangabe kungakangeni awuhambi uyoyiphila. Ngizwe mina kuLuke chapter number 18 kuthiwa wonke umuntu umelwe ukuthi akhuleke angakhathali. Okusho ukuthi as long as umuntu nje unemandate onikwe yona ukuthi ukhuleke ungakhathali. Bandleni sinenkinga yanalo hlobo olubili labantu, ngoba kule ikhathi zokugcina kwanda abantu aba-rebellious. Umuntu abe-rebellious even nakuNkulunkulu, athalizwe iphimbo likaNkulunkulu akhetha ukuthi mina ngeke ngikwenze lokho. Avela abe uJona walesikhathi kuthiwe Jona iyelena, athi uJona mina ngiye Niniva ngibalekele eThalashishi. uNkulunkulu angeke uzumbalekele, ngoba ngesikhathi umbalekela kusafara wena, kusafara abantu aba-around wena balahlekelwe yiko konke, but ngesikhathi uvuma sowubuya uthi Nkosi ngiyavuma. Hallelujah. Fundisi kunalesibandela sabathi hash kube khona imbongolo idonki. Leyilwane zombili zina ama characters acisha afane, noma uyibuka zakhe ucishe ifane. Sekuthi nje idonki lincanyana kune hash. Ihash balisebenzisa kakhulu emjahweni, uthola bawadonsa bawagezela amahle kureyiswa ngawo lapha. But ngeke uzuthola idonki liya ku race. Phakathi ebandleni likaNkulunkulu kunabazalwane nje abafuna ukuzenza amahashi. Umuntu abe ne competition uzuka understand, abe ne competition even nanomfundisi because ofuna umoya wehashi. Ukuthi urace nabani because obhalayo ngemzulu athi lana semncintisaneni. Sonke nje into esiyifunayo sibuke lapho ukuthi masifika simbone. Umuntu acompete ukuthi mina ngicula kahle ukudlula bani wenzani kanisizeleni la. Lafelo levangeli esidlala ngalo. uNkulunkulu bekayifunela nje abantu abazoba amadonki. Yinye nje into engithanda ngedonki ngeke uzokunengi ngalo. Idonki kwalo ukuthwala nje umthwalo. Uthola abafaselile lidonsa incola lapha, balifaka induku kube buhlungu libhekele. Balifaka induku ngeke ulizwe licomplain akwenze hashini. Mawulifaka iswebhuli yagcuma lifuna ukugwisa because ba rebellious. But uNkulunkulu namhlanje ufuna nje ukuzoyivusa labantu abanomoya wembongolo bathi gibela phezu kwami Jesu. Ngoba lento yokuthi sibe rebellious nakuNkulunkulu ngeke isebenzele bafowethu. God is our creator. Makenza amafish ukhulume nolwandle wathi akuvele zonke izilwane. Makenza ihlahla ukhulume nomhlabathi wathi akuvele konke. Masayokwenza umuntu wakhuluma naye uqobo wathi asenze umuntu. Ngalesikhathi akhuluma namanzi kwavela amafish. Ifish mawuke wayikhipha emanzini into ayenzakalayo nje i1 izofa. Because iphila kule environment iyazi ukuthi mina ngiphila emanzini. Ayikwazi mayabazalwane umthola enkonzweni avutha. Umkhiphe ke-environment evuthayo umbeke ngaphandle avutha ungase understand. Uvutha yonke indawo. Isihlahla manje wasikhipha nje emhlabathini kwaso siyasha sibune same time. Ngoba sikwazi ukuphila kwenye indawo. Kanti labandla namuhla liphile enyangeni, liphile kubaBorofiti, liphile kaShema, libandla elinjani? God is our natural environment. Mawuke wasuka kuye kuphelile ngempilo yakhe ayikho enye indawo ongabalekela kuyo. Yingakho nomadala wathi asenze umuntu ngomfanekiso wethu bese uyasifuza. Ukufuza uNkulunkulu likhuluma ngedominion. Ukuthi enguNkulunkulu ebusa njalo nakumuntu afaka ubuNkulunkulu. Yingakho umuntu Adam ngesikhathi ona awa adla lapha la kadla khona lithi iBhayibheli walahlekelwa ilenkazi kuwo. Bekathi makavela ensimini ahlala namabhubesi amhlonipha abaleke. But ngenxa yokuwa namuhla ibhubesi sisaba lona siyalibalekela. Sikhomelana ngefashion mina ngigcoka ini mina ngigcoka ini. That is a sign yokuthi wow ensimini yaseEden. Ngifisa bafowethu ngathi nje uNkulunkulu angakavusa ibandla
amandla ley'nsuku zokugcina because uJesu uyabuya. Lento mamfundisi yokuthi lokhu sithuswa kuthiwa kuzoba mnyama kuzoba ne-rapture, it's not a mistake. uSathane uyenza ngamabomu le yanto ngoba uyazi from 2000 sitshela ukuthi uJesu uyabuya. But uNkulunkulu angabuyi uJesu abantu bathuke baphenduke badayise yonke into uthole longathandaza